Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo Kasongo mbona wewo eMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala. Kwazise nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Hhayi Nkosi yami mangike nginenekele nizwele mathupha ukuthi luyisima kanjani olwanamhlanje luyisima kanjena-ke luyisima kanjena-ke sorry luyisima kanjena-ke luyisima kanjena-ke sanibonani emafikini. Hey, wothemba itshe kunokuthemba umfazi. Umfazi akuyona into ongayethemba. Baphoxana laba bantu. Bethulile bebheke phansi. Ufike ethi yebo baba, yebo baba. Kanti uthi yebo baba ukunuka. Isigebengu somuntu. Nganginomfazi engacishe ngamkhipha umphefumulo kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu wangisiza ngagcina ngingawukhiphanga umphefumulo wakhe. Kunomfowabo owayejwayele ukufika lapha kwethu. Mayefika ubhuti wakhe hhayi waye afike kube mnandi kusibala afike kube mnandi sizitike siphuze kube mnandi. Kwenzeka-ke saze saba nengane-ke sinawo unkosikazi lo. Kwenzeka saba nengane-ke sinawo unkosikazi lo. Masiba nengane Hhayi ulokhu ezile-ke usibali la ekhaya, akapheli la ekhaya uhleze ezile nje. Hhayi iyakhula ingane, usibali njalo uhlezi eyidlalisa, uhlezi eyidlalisa, uhlezi eyidlalisa. Kwasho ukuthi ngelinye ilanga angikho kanti usibali uzafika vele. Hhayi uma efika-ke kusho ukuthi bazidlalela-ke la ebaleni benodadewabo nengane. Uma ngifika ngiseza kude abangiboni ufukula ingane udlalisa ingane. Hhayi ngibe ngiza nginganakanga ngiyasho ngithi ewu uyamthanda umshanakhe lo muntu. Hhayi ngithi ngiyambona nangu usefukula unina useyamjikelezisa uyamjikelezisa kusuke ambeke phansi bahagane. Hawu bangibone. Uma bengibona hhayi-ke aqhubeke kusibali adlalise ingane. Hawu ngizibuze ukuthi manje-ke noma udadewabo esemdala kangaka usamfukula? Hhayi kodwa nginganaki-ke ngithi hhayi phela uma bekhule bonke abantu bangenza noma yini. Bayezwana phela umuntu nodadewabo. Njengoba ikhula le ngane ngiyayibona ukuthi hhayi khona iyafana noSibali. Kodwa ngisho ngithi hhayi kusho ukuthi ufuze kubonina. Hhayi kuhlaleke-ke angisoli lutho si-right sinomfazi si-right kuvele owesibini umntwana. Uma kuvele owesibili umntwana usibali usasekhona naye athi ukukhula khula lo mntwana. Uma ekhula naye uyafana nosibali. Hhayi ngisho ngithi hhayi kusho ukuthi ngi-weak mina. Bonke la bantwana bafuza kubonina. Ngathi ngilele ngelinye ilanga ngafikelwa ugogo emaphusheni, ugogo washona ngisasemncane kodwa wayethi uma efika emaphusheni ngabe ngisamkhumbula. Uma efika afike angitshele ukuthi mzukulu, wena awunayo inzalo wena. Kungani pho uvumela ukuxhashazwa abantu bakuzalisele umfazi? Ngavele ngaphaphama. Eyi yangidla le nto uma ngiphaphama. Yangidla le nto uma ngiphaphama ngithi hhayi kusho ukuthi bekuyiphupho nje. Laphinda futhi langifikela okwesibini ngelinye ilanga. Mzukulu, wena awunayo inzalo. Kungani uxhashazwa wakhelwe iy'ngane abanye abantu? Hhayi ngabona-ke manje ukuthi hhayi ugogo-ke manje usekhuluma ezinye-ke manje. Hhayi ngathi hhayi ngizake ngibone. Qala manje ngalandelela umfazi ukubona ukuthi yini ayifihlayo. Uthe edlalisa umntwana ngelinye ilanga ngoba ngase nginochwechwe noma ngibuya emsebenzini ngimchwechwele. Uthe edlalisa umntwana wabembiza ngezinye izibongo, embiza ngezinye izibongo. Hhayi ngithe mangiqhamuka wethuka wanganaki. Hhayi nami ngingayinaki loo nto. Ngibe ngiyinakile kodwa ngenza ngathi angiyinakanga. Sithe sesihleli phansi ngabuza ngathi ngathi khawungitshela izithakazelo zakini. Bese seyangisholo kangisholo ngisholo ngisholo ngisholo. Ngibe sengiyabuza ukuthi obani bani nobani bani nobani bani bona bahlangana kuphi nezibongo zakho. Athi hhayi abahlangani nezibongo zami. Abesethuke. Mayethuka ngibona ukuthi uyakucabanga ukuthi ngimbambe edlalisa umntwana ngalezo zibongo. Ngithi ababani labantwana. Hayi athi uyaye uyangithuka wena ufuna ukuthini ngami eh ngihlala nawe abantwana bakho ngaphinde ubaba bani. Qale-ke manje ngithi kumele ngilandelele indaba kaSibali-ke manje. Landelela indaba kaSibali. Hhayi uma ngilandelela indaba kaSibali ngithole ukuthi uSibali lona akuyena wakubo kamama. Akuyena wakubo kamama. Ngoba phela umama kahle kahle bengikipitile naye bengingamshadanga so yingakho bengingazi nabafowabo bebonke. Angibe sengilithola ukuthi ah ishende lakhe leli. Ngiphuza nalo, ngibhema nalo, ngiyalishiya la ekhaya ngoba ngithi usibali kanti uma ngimshiyile usala wenza umkhuba. Kulapho-ke lathi uma ifika khona ngamshaya ngacishe ngambulala ngenduku. Ngabe sengamxosha-ke nalesifebe sakhe. Kwaba-ke phela kanjalo-ke indaba yethu. Ungaboze-ke uthembe umuntu wesimame, angenza noma yini afuna ukuyenza. Wothemba uphinde ushiye isikhala sokuphoxeka.